esifundiwe yisabatha namhla abantu nonke nini nimesaba uJehova uma ibhala kahle ubhombela le ndaba njengoba simenyiwe thina silapha simenywe inkosi yesabatha amen njengoba silapha sonke sizimenywa bakhona bangamenyiwe lapho bebuthene khona akababheki ngamehlakhe kusho lo mbhalo ubabheka njengomakoti ehlonipha umyeni wakhe abakule nkonzo zikhonzi ezinhle zenkosi sisendabeni enkulu emkhosini oyingcwele wesabatha engafani nemkhosi yonke khona uthi mayiqhubeka ibhala uthi ebesebeka indlebe yakhe ukwamukela intokozo yokuhlabelela kawamesabayo ithi intombi engizalayo ngelinye ilanga bese enkonzweni emzini wasekuphakameni okudala uthi inkosi yayisisukuma isithi ngizocela umshumayeli ngeke ngimushe isibongo sakhe ngoba ingane zakhe ikhona lapha endlini angifundele umthandazo wesabatha wayesesukuma lo mshumayeli wayeseqala njengoba siqala sifunda umthandazo wesabatha wahlabelela ivesi lokuqala kwathi kwelesibili uthe eqhubeka nalo lesibili ivesi inkosi yasisukuma ngenyawo yashaya itafula yathi hlala phansi wayesehlala phansi umshumayeli ngokukhulunyela ethi maNazaretha ingilosi yesabatha seyihambile phakathi kwethu ngoba lo mshumayeli usebhimba ihlabelelo somthandazo wesabatha zikhonzi ezinhle zenkosi sisendabeni enkulu kulomkhosi wesabatha esimangaliso engathi uNkulunkulu angasipha ukuhlonipha siwazi ukuthi isabatha liyini ngizocela ezulwini ukuthi ngigxile kule ndaba engikhuluma ngayo yesabatha uma uNkulunkulu edala izulu nomhlaba kule ncwadi kaGenesis engiyifundayo wadala zonke izinto ezinhle emhlabeni labukhazikhazi bonke amagquma nezimanga nemango nemithombo yamanzi empompoza ngamandla waseyibuka zonke lezi zinto ayidalile ezinhle kangaka izwe lihle kangaka nobukhulu balo kodwa konke kakuhleli ngaphansi kodwa lobumnyama wathi le ndawo enhle kangaka sengiyakhile yinhle into engiyakhile kodwa ihleli ngaphansi kodwa lobumnyama kudinga ukuthi mangikhanyise ivelo bani wayesedabula ubumnyama ngokukhanya wadabula ubumnyama ngokukhanya fana neaphula elilodwa mawuthatha ummese udabula kuphuma ingcezu ezimbili wadabula kubumnyama ngokukhanya kwaphuma ingcezu ezimbili wakhona ubumnyama wakhona ukukhanya lezi zinto zombili mawuyihlanganisa uyilumbanisa lethi iBhayibheli verse 5 kwahlangana ubumnyama nokukhanya kwase kwakho usuku lodwa ngakho ke maNazaretha ingcwele isabatha likho namhlanje kumba iqale namhlanje kodwa isabatha lingena izolo ngolesihlanu ekushoneni kwenhlamvu yelanga kwaqala ubumnyama lobo mnyama buqala izolo ntambama upart 1 kuhamba ubumnyama ubusuku bonke kaze kwasa namhlanje ekseni kwase kuqala ukukhanya namhlanje ekseni kuyothi la kuphela khona
ukukhanya kuhlangana ubumnyama nokukhanya kwakusuka lodwa ugcwele isabatha bese liyagcwala ayibonge inkosi Amen. yiki isabatha lethu liqala ngolesihlanu ngina kokudideka indoda se-German uPeter Pensy ngo-1500 wakha iwash kwaba uqala umlungu omhlophe waseGermany wakha into ebizwa ukuthiwa yiwash kodwa ngamhla uNkulunkulu edala izulu nomhlaba lalingekho iwash nginako ukudideka ukuthi isabatha licontrolwa yiwash noma licontrolwa incwadi esifundile kaGenesis ukuqala na zikhonzi ezinhle zenkosi kulolu hambo esikulo zincane izinto esishayisa ngazo singazi futhi singaboni kuthiwa lixhoshwa libhekile ufana njengelilanga mangaphazami kwakumbaba umfundisi umngoma ethi inkosi mayisi iphethe inkonzo eyiqeda inkonzo seyiphethe inkonzo ithi umfundisi umngoma uzosibusela inkonzo wayesebusisa umfundisi wenkosi mayebusisa umfundisi uthi siyabonga inkosi yasezulwini ukusithwala sibe lapha siba ngumsa wakho nothando lwakho sikhumbule inkosi uzukhumbula izukulwane zethu nezingane zethu emakhaya khumbule nabasendleleni abezayo ubabheke inkosi sicelela imbuzi zethu nezinkomo zethu zande emakhaya nevuno ikhule wabika konke ngokucabanga emthandazweni wakhe wathi eqeda khona ethi amen wathi mfundisi ngithi busisa inkonzo angishongo ukuthi thandaza nababili nabathathu ushintsho umayibusisa wathi yena ngashintsha ngalo ukukhuleka kwakhe noma ukubusisa kwakhe wayithi ukuhlangana kamoya ingcwele nobudlelwano kamoya ingcwele wehlele phezulu kwethu ubusa inkonzo esenzile ngegama likaShembe amen finish ngoba ubusisa inkonzo uthatha imithandazo yethu sonke uyisa ushembe ukukhuleka phezulu kwemithandazo yethu yena obusisayo kuphela ebese khulekela thina acelele thina zonke izinto esizikhulekele thina kodwa masinikeze ukuthi asibusise inkonzo kufanele sithathe imithandazo yabangcwele siyimukise enkosini ayibongwe inkosi zishaba ezinhle zenkosi ngikule nkonzo yesabatha esiminywe kuyo sizimenywa zayo akababheki nangamehlo akhe kodwa babheka njengomagodi ehlele ephumeni wakhe ngelinye ilanga ikhonze ezinhle zenkosi umfundisi esemhlanganweni ngengimusho isibungu sakhe ngoba kubalekile lokho indaba enkulu engikhuluma ngayo isabatha ngikhuluma ngomuntu kodwa ngikhuluma ngesabatha wayesenkosini wayokhonza wathi inkosi ngiyacela ukuthi inkosi ngivumele ngibuyele ekhaya ngiyobheka izingane ekhaya umoya wami inhliziyo yami ingibiza ekhaya uthi baba kuye
ngoba lesihlanu nje namhlanje mfundisi sekuzongena inkonzo yesabatha ntambama singenisa isabatha uzogodwa kanjani uthi umfundisi inkosi baba inhliziyo yami ngiyizwa isekhaya ingibize ekhaya kona kwenzeka ukuthi ngikhona la kanti khona isidumbu sami kuphela kanti umphefumulo wami nomoya wami nenhliziyo yami ikwezinye indawo ithi inkosi ngenye imini sithe masibheke sibukweni sasezulwini sihlola abantu kulomhlangano omkhulu ongaka olapha kaJulayi kodwa semasibheke sibukweni sasezulwini sathola beyimbijana abalapha kodwa basemakhaya bebaningi belapha emhlanganweni inhliziyo ikephi lapha ikhona incwadi engizoyifunda Exodus 35 ngicela ukulekelelwa kuyona kuzoba uverse 3 kuphela esayibheka ngiqhubekele nayo uyacela ke inkosini uyakhonza ukuthi baba ngiyacela ukuba ngigoduke ngiye ekhaya ithi inkosi cha kulungile mntana mhamba mfundisi ugoduke ekhaya wayesehamba egoduke ekhaya wayesegoduke ekhaya mayigoduka ekhaya ulesihlanu uyagibela ehlagibela uzofika ekhaya wafika ebusuku kakhulu ekhaya ulesihlanu ntambama mayifika ekhaya ngolesihlanu ntambama uyangena ekhaya uma engena ekhaya endlini efika ekhuphukela ngaphezulu endlini kishini around omkhulu awakhile lensizwa ka iyayiganiwe lomfundisi wayiganiwe bakhonzi enamakhosikazi amathathu ehlala ndawonye nje kungekho inkinga isithembu sayizolo ke sasingena inkinga kakhulu sifana nesethu sanamhlanje kwakukuhle kungena inkinga bayehlela amakhosikazi akhe lukana kulesihlanu ntambama kodwa mayingena endlini wathi mayingena endlini wafica ikhobe lomlilo libasiwe othe umlilo ngosuku lwesabatha selingena isabatha ayiba somkhulu umlilo endlini ehleke gigitheke jabule ngekho inkinga ngizoyicela baba umshumayeli umfundele incwadi ka Exodus 35 verse 3 Dingabasi umlilo ezindlini zenu ngosuku lwesabatha yabonga baba la sengena isabatha kodwa umlilo wawukhona phakathi kwalomuzi wona obasi umlilo angazi ke noma nalisabatha babelihlambulukile yini ngoba lenkonzo sikuyona bagcwele iyahlanjulukelwa kanjani ngoba lenkonzo sikuyo ngisho isihogo siyacishwa abasemajele bayakhishwa baphume lona suku abathola ngalithuba lokuthi bazovela kithi nangezibonakaliso basho ukuthi babhajwe lapho bekhona yiko umuntu mayigcinisa bathe kube khona umehluko umadingekho kuleli bandla simluleke ukuthi mawugcinisa bathe bese yibona umehluko ngoba abakubo bangale ngaphesha kwethuna uJehova yabakhumbula uma singena kule nkonzo siyilungiselele umyeni ozawufika kithi emakhaya obaba omkhulu siyawaklina ngolesihlanu lishanelwe lenzwe yonke into ikhaya libe lihle ubheka ukuthi awekho namangcola akhona ngoba uma labantwana bentsimbi beshaya intsimbi
zikuphuma izingelosi ziyobhasobha imizi yamaNazaretha ubusuku. Zithi mayifika zibona amangcola, mase zibuyele ekseni seyingane seyishaya insimbi, zibuyele egumbini. Lezi izingelosi zifika ngale bese ziyavalelwa, ezifike zangcola singabe samngena ekhaya. Nemthandazo yabangcwele. Uma ziphuma lezi izingelosi zize ekhaya, emakhaya amaNazaretha, zizohlola imizi, zithi maziza nezibusiso, lemthandazo ade siyithandaza, zithi maziza lezi izingelosi, uma ziphawula zibona umuzi mazigijima phezulu, kunesayini ezibona emzini weNazaretha, zibona amatshe amhlophe abiyele umuzi, zithi ngehla, zithi mase izibheke emasangweni, ebese zibheka ngisho nasezindokeni, ebese zibheka nasezicabheni ukuthi zizobona nodumisani Jehova. Amen. Bese sifika zingena shibu siso. Sign umuzi weNazaretha. Zikhonzi ezinhle zenkosi, lenkonzi yalungiselelwa uma umuntu segezile abe clean, ebese ngisho ikhaya lakhe akulona indlu esindwa yisindwe korobwa ikorojwe kube clean kusha umoya ngaphakathi endlini. Amen bangcwele. Leli ibandla esikulo ibandla lenhlanzeko. Alifuneki inuku kuleli bandla. Amen. La emthandazweni wokulala uShembe usibhalele kahle kakhulu. Ngokuba uJehova yabahambela abantu bakhe ekulaleni kwabo, niyangizwa makolo. Uverse 35. Ngokuba uJehova uyabahambela abantu bakhe ekulaleni kwabo, uyiphathe kahle indlu olala kuyo, ukuze uJehova angekakucunuke ukuza kuwe ngephupho. Ubona uphupha amaphupha amabi nje kuthi akho clean. Uma seyiclean indlu, ngisho umbhede wakho awubhalile Nkosi yami uShembe lapha kahle, bhala kahle. Verse 32. uJehova bavezela abakhuleka ngokumesaba bengangcolisi embhede abalala kubo, bakhuleka phezulu kwawo lembhede, baphathe kahle amakhukho abo abalala kuwo. Namhlanje sidala kuma double bed. Phathe kahle umbhede wakho lala kuwona. Kubhalwe lapha. Uyabona ke umbhede into ebalekile makholo. Sikhona esontweni. Noma sixakekile, siningi izixakayo, sidinga imali, idinga nani. Kodwa ave kubalekile emuyiNazaretha ukuthi uthenge umbhede omuhle, ulale kahle embhedeni oright. Uyabona ma unombhede oyiskebe, uthi mawulele umzimba wakho ushone phansi, ubona inyawo. Awulungile lo mbhede. Uzosenzela enkulu inkinga lapha ebandleni. Lowo mbhede. Ngoba uzoba nenkinga ye back pain engapheli. Uye esontweni ufike umshumela kuthandazela. Akukhulekela kugcobe ngovaselina, kuraphe ngovaselina. Ubuye ngesonto elizayo, i-back pain ayipheli ngoba umbhede la kuona ulungile. Kube ngathi imthandazo ayisebenzi, kanti inkingi nombhede la kuona. Phathe kahle amakhukho silala kuwo. Uma kulehlano bangcwele, asilale emashidini silale ngawo kuswa ngusomluko. Kodwa sifaka amashidi amasha ngoba sine visitor elizoba khona nomuJehova elizosivashela ngalusula ngomhlanga. Amen. Balekile visitor. Ngisho ingubo obekade usebenza ngazo isonto lonke awuyigqoki ngolesihlanu. Uma ulala ungena esale enkonzo yeSabatha, ufaka ingubo ezinhle ezintsha, ayiqinile, eyisoft. They're soft. Ebese uyalala.
Wathi ushembe noma uphapha amaphakathi kobusuku. Wenze njani? Umkhonze. Ebese uyaguqa noma uphaphama phakathi kobusuku. Ebese uyamkhonza. It's scientifically proven ukuthi abantu uma ngabe ungalali embhedeni oright ngeke ube right empilweni. So kurabha ngovaselele emqolo ngoba sesikurabhilisa kunikeza imassage uphinde kulowa mbhede ebese iyehla lento izelisayide elingapha ebese uthi hey lesifathe sengiphethe sehla ngeenyawo baba umshumali sesiyophuma ngeenyawo uyothandaza umuntu akaNkulunkulu ajulwa bemanzi umuntu akasindi kanti inkingi isekhaya layela la khona embhedeni. Ngekule nkonzo yesabatha esimenywe kuyona ayibonga Nkosi. Ngekule nkonzo yesabatha esimenywe kuyona ukuthi kule nkonzo singama VIP singabantu ababalekile ngendlela esimangaliso kuyo. Baningi abantu esikholwa nabo abangekho lapha ongahlangana naye emall ngalosuku namhlanje ngoba kamenywanga lapha kule nkonzo. Kodwa bakule nkonzo abamenyiwe. Ake ngibele kule ndaba yomfundisi. Uthi umfundisi maye esefika ekhaya basiwe. Ithi incwadi eqedwa kufunda kaExodus ethi ningawubasi umlilo endlini zenu ngosuku lweSabatha. Waxabana namakhosikazi akhe kwaba muncu ekhaya. Uthatha amanzi waqhulela ishebo na yonke into. Edinwa ukuthi babase ngosuku lweSabatha. Sibephula iSabatha. Baxabana kakhulu namakhosikazi akhe. Mhlambe nami ngangizokwenza nawo uzokwenza. Mayisalele ebusuku. Uyaphupha. Kumbu uyaboniswa, kumbu ubonisa isiboniso asibonayo khonto ayibonayo. Uthena ushembe emthandazweni wethu ukulala. Uthi ngokuba uJehova yabahambela abantu bakhe leni kwabo uyiphatha kahle indlela kuyo ukuze uJehova ngakucunuka ukuza kuwe ngephupho. Ukuza kuwe ngephupho. Uma iclean indlu yakho kulunge kahle konke lokho kushoyo uzofika uJehova uthola amaphupho amahle. Kodwa mangaclean kungalungile. Angeke wathola amaphupho amahle. Uzophupha nje ujahwa abantu kabi. Uphupha izinto ezimbi zodwa. Uphupha undiza. Amaphupho amabonke lawo. Angezi nakuwe Nkosi. Sho njalo umpetishweni wakhe. Uma eselele ebusuku uyaphupha noma ubona isibonakaliso uthi ke umfundisi wabona lapha kuye ikhonze izinto zeNkosi uthi kwakhonto ayizwa iphuma uthi wathi methi yayizwa into iphuma waseyibona iphuma wabona inyoni emhlophe iphuma lesifubeni kuye uthi yaphumesa indiza wathi uthi ibamba lenyoni uthi ibamba ijaha lenyoni uthi yabaleka lenyoni asawusithela wangalazi leli phupho lichaza ukuthi kwasa ngakusasa kwahlala ekhaya kwakuhle wahamba waphindela emhlanganweni. Uma esephinde emhlanganweni uya enkosini uyabonga ukuthi cha baba sengibuyile ngabe kahle ekhaya. Ebese ethi baba kodwa ekulaleni kwami nginephupho elingididile engalazi ukuthi lichaza ukuthini. Ubonene mntanami? Baba ngilele ngibone kuphuma into lapha esifubeni ngathi ngiyibheka
kwaba inyoni ngathi ngiyibamba inyoni ngathi ngiyibamba bayabalekeza usithela bathi ukholwa kwakho mangu wena ngabe ingubo zami ngiyayigoqa zenkonzo ngiyibeke phansi ngoba ukukholwa nengluzi yokukholwa isekho kuwe yambile ukukholwa kwakho akusekho kuwe sekhambile Ngilombuzo ikhonza osenhlizweni yami ukuthi mina okwami ukukholwa kusekhona yini kimi yake ngidinwa yake ngithetha yake ngilwa ukukholwa kimi kusekhona yini mhlawumbe wena kwakho yakwazi kodwa nje bangilana nje ngizofuna ukukholwa kuyini ngizofuna ukukholwa kwami wena uyathanda ukusilandela lapha siyakho lapho siyakho Sike sathunywa unyazi lwezulu oluhle phambi kwethu ngenye imini ngayi Cape Town sasamba nobaba umfundisi walapha ekhaya sahambela amabandla amakhulu amabili saqala ngebandla lama-Muslims lapho saya khona emos ngosuku langolesihlanu isayini enhle engayifica ngama-Muslim sigqoka amasuti nezicathulo zethu ipholishiwe sathi masithi siyafika emos kathi uyicathulo ingini sayikhumula sayibeka kathi asigeza inyawo kunompompi fanele ukhume icathulo busu ugeza inyawo ngaphambi ukuthi ungene endaweni engcwele sayikhumula icathulo zethu sayibeka la sibuya khona siyangena uma singena ngaphakathi kunembhalo phansi la carpet umuntu ufika hlala embhalweni wakhe la phansi carpet ulingene siyabona ke imkhuba yakhona bayenzayo ngene umuntu afika kuqe ebese ebhekisa phansi ikhanda athi dlu phansi asukuma athi Allah siyabuka unyazi lasifundisa sifuna ukuthi sibuke izinto ezenziwa la ngaphandle bayenza ke lenkonzo yabo yonke baze bayiqeda lapha ya epulpit la khona kunehlala ehlela hlala umuntu kodwa esikamoya ingcwele siyabuka saphuma lapha kuMuslim sasesiya kuma Jewish enkonzweni yama Jewish amaJuda masifika khona safika ngabo 3 ntambama sesiphume mos kwakunomshado omkhulu wesigwili esikhulu sakhona sasonta khona etempelini lapha labo benomshado mase sifikile khona sasingezanga emshadweni sasihamba ngokunye kodwa mase silapha ya base bebemezela ntambama ngabo 3 kwathi mase nje ilanga seliyanga ngokwelahla kunina base bememheza base bethi sekuzongena isabatha bacela ukuthi bonke lokufeka bukhona cishwe
inkonzo yabamhlophe lenkuluma ngayo moku umuntu omnyama wakuyithi nje kuphela abamnyama esasizivakashi lathi la ngamalithi nje okuyilahla kunini ukusithela kuqala ubumnyama kwase kuthiwa sesingayi ethempeleni sekungeniswa isabatha sase sihamba ke sifikile sibaningi kodwa sathi masiya nje sesiyongena ethempeleni kase kuthiwa hayi ngoba sasixubile kunabesilisa nabesifazane bathi cha abesifazane bangena kulo wamnyango abesilisa bangena kulo mnyango ngapha ngayibuza enhlizweni yami ukuthi hawo shembu vele ezulwini lento engiyibuka la ile yakithi eNazaretha ayibonge inkosi amen ngangazi belungu ngoba ngazi ukuthi isandla sikaMesisi nesikabasi sihlale nje kwaMartin olimi kodwa ngangiqala ukubona ngalala ngakuthi kanti bayebahlukane sase siyangena uma singena la ethempeleni la khona kune Bible nihlabelelo sakhona sihlangene siyinto yodwa uma ungena khona ngoba sivakashi bakunikeza iBible la khona nihlabelelo ebese bekunikeza khona intwana nje isigqoko esincanyanyana nje sithi ithwaphaca nje la isifaka belungu ngisibona sifokebona nathi ke mawungena lapha awungeni ungasifakile base besinikeza nathi ke sathi phaca ke nathi sanse siyangena uma sesongena singena la ngithi mina uyayinhle lento ngadonsa iselfone ngithi ngifuna ukuyishuta lento ngi-DVD ukuthi ake ngizoyitshengisa abangcwele ukuthi konke ngiyibonile lapha uma ngithi ngiyakhipha ifoni yami ngithi ngiyaqala nje weza ngenkulu intobeko umlungu omunye weza kimi wangithinta wasethi hayi uma sekungena isabatha iselfone yacishwa uyoze kuphuma isabatha ngezwe ngishaya uvalo oluncane kathi wangicisha iselula sengena isabatha zonke izinto ezi-electronic must be off ngoba ngena isabatha usuku kaNkulunkulu kaMethu ezinomhlaba kuphela ngafuna ukuthi anto umuntu ungathi usekude nesilabhasi la usazosetshenzwa zikhonzi ezinhle zenkosi sasasingena uma sasingenile lapha ngaphakathi wasuqala umbhedesho wesabatha wayesefundayo wawuvula akawufundi ngesingisi itranslated ibhalwe ngolimi labo les-Jewish noma les-Greek ebese ngapha besibhalwa ngeEnglish siyalandelake uyafunda bese kuyahlatshelelwa njengoba sihlabelela nje bakhonzi aqeda ukuhlabela bese eyaqhuma aqhubeke nokufunda 45 minutes njengathi lapha ekhaya wazwaqeda kathi umthando wesabatha sewuphelile ke manje selingenisiwe isabatha ngolesihlanu ayibonga Nkosi athi umuntu ubethunyelwa ukuzofunda izinto eziningi lapha incwadi engivala ngayo ekaMateyu 22 verse 14 Nkosi yasezulwini siyabonga Nkosi sibonga ukusithwala sisuka emzini wasebuhleni siyofika phakathi kwaleli khaya bese ngeke sibe namandla ngaphandle kwakho kodwa Nkosi usithwalile sasafika phakathi kwalomuzi nomsebenzi wakho siyacela Nkosi engcwele uNkulunkulu omkhulu wasephakameni usiphe baba inhliziyo usiphe Nkosi ukulalela izwi lakho nokwenza ukuthandwa nguwe amen ngifundele baba 2 verse 14 Mateyu abamenyiweyo
baningi kodwa abakhethiweyo bayingcosana. Ngiyabonga ba. 2016 sengihlala phansi ngo2016 siza kulomuzi waseKhenana. Ilanga lalishisa ngendlela isimangaliso. Lalibili itiyela abangcwele. Uthi alibeka unyawo ucaca ukuthi hayi kulukhuni. Safika kanzima phakathi kwalomuzi walapha eKhenana phezu kwalentaba engcwele. Safika ngoba sathanda uNkulunkulu. Kodwa amase sibuyele emuva ithi elinye ikhehla nje elidala noma ithi enye insizwa ikhuluma ithi ibihamba emgcineni komhlangano. Mayihamba egcineni komhlangano ngoba abeyimoto uthi umthetho bona bahamba egcineni. Yayihamba ngegcineni. Ithi ke lensizwa sesambe ibanga elide ithi yayisidlula elinye ikhehla nje lehamba lihamba nje lihamba kahle. Wayesedlula ikhehla. Mase sedlulile lekhehla wayese no angimthathe lo mkhulu ngoba umhlanganiso kude kungcono ngumthathe ngimbeke la umhlanganiso khona ukumphuthumisa. Uyahlehlela ke ubuyela kuyena. Mkhulu, hayi gibela la emotini. Ngiyoze ngiyokubeka la umhlanganiso khona bese uxhuma khona umhlangano. Utele khehla lamanda mayizela kahle. Utlakhiphi nokubhuki lapha kulo. Lathi hayi njengoba ngilapha ngithuyiwe ukuzobhala bakhona kulomhlangano. Kodwa ngisabatholile bayishumi kuphela. Abamenyiwe baningi. Kodwa abakhethiwe bayingcosana. Hawu. Masi lapha zikhonze izinhle zenkosi ithi into. Wonke umuntu akazofuna indlela yakhe. Wonke umuntu akafuna ukuhamba kwakhe. Ngoba sizohamba emhlabeni. Hlupheke kuhle inyama yami ihlupheke. Ukuze umphefumulo wami ube nendawo ngumhla kuphela. Zikhonze izinhle zenkosi ngalamazwi. Baba ngiphe wona. Ngicela uNkulunkulu awabusise ukuthi lapho ngishayise khona ezulwini. Ngicela intethelelo ezulwini inkosi ebusamazwe nozwileyo. Amen. Amen. Siyabonga ngesiphiwo. Esifundiwe yisabatha namhla